EzikaMthaniya, bafowethu. Wabona nini ukuthi sithengisiwe eCODESA? Kuyabonakala ukuthi lento yaqala ekudingisweni besidayisa. Ecosystem. Wazi nini ukuthi kukhona okungahambi kahle ngendlela esabekayo? Usola kodwa ungenawo amanye amaphuzu ukuqinisekisa. Nokuthemba uMandela kanti uyasilutha. Namhlanje sifuna ukuzikhahlela. Ngemuva kweminyaka eminingi siqoqa ubufakazi buningi. Nazi ezinye nje ukuze inselelo iqhubeke. Unyaka awubalulekile kakhulu. Ngesikhathi uMandela ebeka unyawo okokuqala ngakithi ekhankasa, umngane wanaka okuthile wasibuza. Kungani uMandela eqaphelwa ngamaphoyisa namasosha amhlophe? Aphi amamkheyi? UButhelezi wayethembisile ukuthi uMandela wakhankasa ngapha kothukela. Umphakathi oyoya lapho uyowukhomba umuzi onotshwala. Abantu bashaya indiva baya. Wathi uMandela ephuma elokishini. Amaphoyisa kaZulu nenkatha i-IFP behlome bezingovolo. Abantu bahlaselwa, babulawa futhi kwabhujiswa impahla. Awu, lasha ilokishi lethu. I-ANC ayizange iphenye. Kwakungathi ukubulawa kwabantu akuzange kwenzeke. Amasosha MK ahlakazwa. Kodwa i-IFP, Zulu phoyisa, omashayabhuqe ahlala aqhubeka. Empeleni labo abasibulala bakhushulelwa ezikhundleni. Izwe lethu, amadolobha, angenwa abakwamanye amazwe. Umbuso waneka izandla. Izwe belithatha sibona. Infiltration. Sathola ukuthi umthethosisekelo awunawo amalungelo ezakhamuzi. Konke okwalwelwa imphakathi manje umthethosisekelo uthi akukho emthethweni. Ayike. Sokunguwe manje, wabona nini?